Yo. Hey, ngitubekile mfowethu. Excuse. Hayi, ngitubekile. Qala ngapha. Awu, baby. Sanibonani. Ngiyathemba ukuthi niyaphila. Ngiyathemba ukuthi ni right. Okay, so phuma sithi 13. Sothi left. Yabo, sothi right. Sithi left. Left. Okay. Ngiyanibingelela. Cabanga ukuthi ngakuphi? You decide. Khona osetown mhlawumbe, kodwa singamtshela. Yebo. Okay, sizame town. Okay. Ngiyathemba ukuthi niyaphila, ngiyanibingelela endaweni zonke la nibukele khona. Akuhlala nje kanje. Igama lami nguSicelo ngwakaMncube. Sicelo, ngilumile. Ngilumile mfethu. Hey, cishe nginqamuka ulimi. Oh. Angithi manje imoto nje uyiphenduka kanje. Yabo. Yabo. Ngiyanibingelela ngokukhulu ukuyithoba. Igama lami nguSicelo ngwakaMncube. Sicelo kaZwelonke. Usicelo wemoto kaZwelonke. Usicelo wezwe. Bafowethu, ngithi anginibingelele, nginike i-proper update ukuze ningaloke niyibuza ukuthi usicela uright, kwenzekeni. So ngithi angingene nje ngizoni update. Izolo ekuseni ngisuke la eThekwini ngaya eMaritzburg. Mengifika eMaritzburg, ngingena nje eMaritzburg, cabanga KB, ngakhuhlwa umuntu ngemoto mfethu ekuseni. Mengifika eMaritzburg ngakhuhlwa ubaba omdala ngemoto, washayisa imoto kodwa yangalimala kakhulu, yakwebheka, yabo. Awu. Yakwebheka, kuyena o-wrong KB, imoto yakhe bengayibambanga ibrake, yabo. Angazi noma bengayibambanga ibrake noma ibisegiyeni, ijumpile, yabo, ijumpa kanti uphendula i-steering, shayisa imoto. Hhayi ke, sakhuluma nolo baba lo, kwasho ukuthi umonakala womngaka, uyabo. It was yesterday. Yesterday. Kwasho imandeni ngenze kade ngiyokwenza imandeni and then hamba straight nje KB. Mase ngibuya ngabo past 7 kanje KB ntambama, liyanetha izulu. Mangiphuma nje, wehlisa kancane KB. Babu, right? Khamba kahle. Hayi, siyaphila baba. Thank you sir. So mengiphuma ngingena ku freeway, ngingena ku freeway. Mengingena ku freeway liyanetha izulu bafowethu. Melinetha izulu, ngihamba ku fast lane, ngihamba ngo 120 ku fast lane. Mengihamba ngo 120 ku fast lane, mengithi ngiyabheka esibukweni kune van, I think Legend 50 leya. Legend 50 yaka VW, Legend 50 yaka Toyota noma ya VW. I think Amarok, iAmarok ngoba cishe imiswe ke Legend 50 Amarok. Kune Amarok engilandelayo. Mayingilandela le Amarok le, avela angiflighta, angiflickela ama lights lo bhuti lo. Angiflickela ama lights, angiflickela ama lights. Kwasho ukuthi njengoba linetha izulu la phambili kwi slow lane kune truck. Phambi kwe truck kuno Fortuner. So ngizama ukupick up ukuthi ngizokwazi ukumdlulisa lo bhuti lo. Mengipick up ngithi ngifuna ukumdlulisa, avele a overtake, angene komgaqo oyi ongoing. Uma engena kwi ongoing, ngimbone edlula ngewindi kanje, unyanyile, shuthi uyitshela ukuthi ngihamba kancane ngamabomu, yabo. Iy'moto zethu ayifani-ke kwi-horsepower, eyakhe iyagijima. Uthe uma qeda ukungi-overtake, avele ashaya u-dead brake. Uma eshaya u-dead brake, ngithi nangu umuntu ezofuna ukungilimaza bo, ngibreke KB, kanti umgaqo uyashibilika. Kanti njengoba eshaya i-dead brake naye imoto iyaphenduka eyakhe, ngibona ama-light emoto yakhe esela angixhopha ama-light, yabo. Ngithi ngiyayivika, ngitsho ukuthi imoto iza ngaphi, ngithi ngiyayivika imoto kanti seyiyaphuma emgaqweni. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi ngithe imoto yami ispina iphenduka, kwangekho imoto eziseduze eziza kulezi ezehlayo ezesayidini lasempangeni, yabo. Ngitshela ukuthi KB, ngiyabona la ku green corner, ngithi inkosi, ngicela ukuthi le moto le uma ukuthi iyashaya, ishaye la ku green corner. Yavele yashaya i-guard rail imoto, yaphenduka kawu-5 KB. Ngisizwe yibhande, ithe uma iphenduka okokuqala, yabo, menganibonisa la nginepopane nje elincane, ngishawe ukhakhayi la, isibheke phansi imoto. Yaphenduka okokuqala, yaphenduka okwesibili, yaphenduka, ngabona isicabha siphuma KB, siphenduka okwesithathu, saphuma sonke leli side esicabha mfethu. Yazi ukuthi ngibone impahla engqondweni yami ukuthi ngiyashona namhlanje, ngasiyeka isteering KB, yabona, ngiyayibuka yonke lento ukuthi. Ngafa namhlanje, ngaphenduka kokugcina, mayiphenduka kokugcina engiyazi ukuthi kanti udriver KB, udriver we-truck okade ekwi-ongoing, uyabo, avele amise i-truck, eze kumina azongikhipha, kanti imoto isiyashunqa, imoto iyashunqa imoto. Agijime lo driver lo, ahamba othatha i-fire extinguisher, athatha i-fire extinguisher lo driver lo, alokhuzana imoto bafowethu. Okay, ungithathe, ningadinwa ingane zakwethu, ningadinwa. Mase yangikhipha lo driver we-truck, athi lo driver, "Wenzani lo bhuti ecishe kubulala yena?" Lo bhuti ongidrivise kabi ulimele kakhulu ngoba imoto yakhe ishaye iside lakhe, ulimele nje, begcwele amabhodlela ebusweni, shuthi iwindi liphihlikele kuyena, yabo, begcwele amabhodlela. So bafowethu, mina lo imoto kwazo lonke i-written off. Ngithe ngifuna ukwenza nje lo live ngoba into yokuqala mengiphuma emotweni ingqondo ivele yahamba, ngathi ngizofonela abani mina bafethu? Fanele nginitsheneke, anginabo abantu abaningi abasempilweni yami ngokwasekhaya. Akekho umuntu obengizomfonela ekhaya obezodrive azongilanda, akekho. Manje ngiyibuza ukuthi mengifonela osisi bami, ayi, osisi bami bazostress, angingabafoneli osisi bami. Ngathi ngizofonela bani? Nawe KB, ngize ngakhohlwa ngokufonela ka wena, cabanga, ngize ngakhohlwa ukufonela wena. Manje mina, okay, ukhona umuntu ola eMandeni engamfonela. Ngafonela umuntu oseMandeni, wathi uzoza ngemoto, beza ngemoto. Ngabuka ukuthi hayi man, mhlambe while bese.